Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje ekseni ngaphambi kuba uvuke emsebenzini ngivumele ngikhulume nawe lemzuzu embalwa engisalele. Ngifuna ukuthi ekseni what you believe is what you will receive. Lento oyikholwayo kuNkulunkulu iyona nto oyayemukela kulonyaka. What you believe is what you will receive. Awukwazi ukwamukela into ongazange uyikholwe ukuthi iyokwenzeka empilweni yakho, kodwa uzomukela lokho okukholwayo ukuthi uNkulunkulu uzokwenza empilweni yakho. Bonke abantu abamukela izinto ezinamandla evela enkosini, nabo bonke abantu abamukela izinto ezinkulu empilweni yabo, nabo bonke abantu aba-achieve izinto ezinkulu ngempilo yabo, abantu abasuke baqala bayikholwa ukuthi lezo zinto zizokwenzeka, abayikholi ngoba sebeyibona ngamehlo kodwa bayikholwa singakabonakali, beyikholwe ngathi sezikhona, beyikholwe ngathi seziyabonakala, bese ziyaqala ziyafika empilweni yabo. Uqala ngokuyikholwa, uqala ngokuyibona kuqala into. Uma uyikholwe ingekho, uyikholwa iqualification ungayiboni, uyikholwa imoto yakho ingekho, ukholwa umuzi wakho ungawuboni, ukholwa ukuthi uzowuthola. What you believe is what you will receive. Uma ukholwa nje kwahluleka ngempilo yakho kulonyaka, ikhona uzokwamukela. Uma ukholwa uNkulunkulu ngepromotion, uma ukholwa uNkulunkulu ngezinto ezinkulu, uma ukholwa uNkulunkulu ngeelevation kwezikamoya, that is what you will receive. Lezi zinto ezikholwa kulonyaka izona futhi uzazamukela. Ngamanye amagama kumele usola abantu masumukela izinto ezithile ezingahambi kahle empilweni yakho, ngoba lokho kobe kusho ukuthi izona zinto oyikholwayo ngempilo yakho, ngoba lokho okukholwayo ngayo kulonyaka ikhona uzokwamukela. Mase khamba izinto zingenzeki ngendlela obufisa ngayo, ungablame abantu, ungakhomba abanye abantu, kodwa ayobheka ukuthi yini wena obuyikholwa ngawe. Mawuyikholwa ukuthi awuyilutho, ikhona uzokwamukela. Mawuyikholwa ukuthi uyahlupheka, ikhona uzokwamukela. Mawukholwa ukuthi uzohlala emizini obhedayo kuze kube phakade, ikhona futhi uzokwamukela. Mawukholwa ukuthi uyohlezi uthwala kanzima emsebenzini, ikhona futhi ozokwamukela. What you believe about impilo yakho is what you will receive. Mawukholwa ukuthi khona into engcono uNkulunkulu akakuhlelele yona kulonyaka, ikhona uzokwamukela. Mawukuthemba uNkulunkulu ngezinto ezinkulu emzini wakho nakubantwana bakho, nasemsebenzini wakho, nasey'malini zakho, that is what you will receive. Ngiyacela ke namhlanje ekseni as we are starting the year, sekuJanuary, ngiyacela ushintshe mindset yakho, ushintshe indlela okholwa ngayo, ushintshe izinto oyikholwayo, ushintshe nezinto oyikhulumayo, nevocab yakho nje ke ishintshe manje. Ungakhuluma izinto ezincane, khuluma izinto ezinkulu ngoba unoNkulunkulu omkhulu, unoNkulunkulu namandla, unoNkulunkulu okwazi ukwenza konke. Khola uNkulunkulu ngezinto ezinkulu bese ukwazi ukubona izinto ezinkulu zenzeka empilweni yakho. Ungabe nje nefaith encane, iba nefaith enkulu ekwazi ukuzamazamisa izinto ezinkulu ngoba uNkulunkulu uzozenza. Once wamkhola, wamthemba ukuthi uzokwenza, uNkulunkulu uyakwenza. Musukumthemba ngezinto ezincane. Lo uNkulunkulu wadala umhlaba nezulu, so ungamkholwa ngezinto ezincane. Lo uNkulunkulu wavula ulwandle olubomvu, Israel wahamba emhlabathini owumile. Ungamkholwa ngezinto ezincane. Lo uNkulunkulu wenza ukuthi ijele lizamazame baphuma osila benoPaul bevalelekile phakathi. Ungamkholwa ngezinto ezincane. Lo uNkulunkulu wakwazi ukuthi indoda ibisina 38 years igula ihleli ngasechibini iphile instantly. Musukumkholwa ngezinto ezincane ngoba lezi zinto omkholwa ngazo uNkulunkulu izona zinto ozomukela ngazo. Noma bese bethu uyagula uzoshona kulonyaka, musukukholwa lokho. Kholwa izinto ezinkulu ukuthi uNkulunkulu uyazelapha zonke izifo, uyaphilisa. Mawumkholwa ukuthi uyaphilisa, uzombona sempilweni yakhe kuphilisa. Mawumkholwa ukuthi uyakwazi ukuyilapha nenhliziyo ephukile, nenhliziyo elimele, umkholwa ukuthi uyakwazi ukuyilapha, ikhona ozokwamukela futhi ikhona ozokubona, ikhona okuzomanifesta empilweni yakho. What you believe is what you will receive. Ngiyacela namhlanje u-enlarge ukholwa kwakho, unwebe kube kukhudlwana namhlanje ukholwa kwakho. Ukholwa uNkulunkulu ngezinto ezinkulu, uzokwenza uNkulunkulu mawumkholwa. Ethi iBhayibheli masi nokukholwa nje siyakhuluma nentaba sithi intaba suka uyophose kolwandle bese iyasilalela intaba ngoba sinokukholwa. Kulonyaka khola uNkulunkulu ngezinto ezinkulu, musumkholwa uNkulunkulu ngezinto ezincane. Ake uphakamisa ukukholwa kwakho, ake ukhuphula ukukholwa kwakho. Ukholwa uNkulunkulu ngezinto ezinamandla, uzozibona zizokwenzeka. Into ekushayile ngonyaka wedlule ukuthi uNkulunkulu bomkholwa kancane, nezinto ebezenzeka empilweni yakhe bekuyizinto ezincane ngoba ubumkholwa kancane uNkulunkulu. Namhlanje ngiyacela kulonyaka, ngiyacela shintsha ukwenza, shintsha ukukholwa kwakho, enlarge your territory and improve your faith. Umkholwa ngezinto ezinamandla uNkulunkulu uzombona. Uma umkholwa ukuthi uzokuphilisa, uzokuphilisa. Uma ukholwa ukuthi uzoqoqa abantwana bakho, uzobaqoqa abantwana bakho. Uma umkholwa ukuthi uzobuyisela uthando emshadweni wakho, uzolubuyisela uthando emshadweni wakho ngoba lokho okukholwayo ikhona okuzokwenzeka empilweni yakho. Uma umkholwa ngumsebenzi omusha, uzokwenza uNkulunkulu ngoba nje uyamkholwa. Ithi iBhayibheli akukho kumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokumkholwa. Ngiyacela umkholo namhlanje, noma usuphelelwe yithemba usuyitshela ukuthi ngeke kusenzeka lutho, kodwa qala phansi, activate your faith. Umkholo uNkulunkulu ukuthi khona into ezokwenzeka. Noma usuhlala isikhathi eside ngenzeka lutho empilweni yakho, kodwa ke uactivate ukukholwa kwakho kulonyaka, ubone ukuthi izinto ngeke zishintshe yini. Ukujwayela uNkulunkulu ukuphendula